Uthi mina useyahamba useyagoduka yabo kanti uyile GG. Hawu kungakophela 20 minutes ehambile ngiyezwa kunenokho emnyango ngivula ikhethini uma ngivula ikhethini hawu amaphoyisa athi ungasikobi sisi ngivula umnyango bangene okay no bangangeni ngime emnyango mina ngibe sengibuze athi bo bathi bona eyene eh sisi kuthiwa wena uthathile ifoni la ngendluzula ngithi mina manje sizokulanda ukuthi wena uthathile ifoni ifoni yomuntu ngendluzula ngibe sengithi mina okay ngicela ningilinde-ke ngigqoke ish le foni yenzani manje okay ngibese ngithi mina cela ningilinde ngigqoke bese mangabe kukuthi ngithi ngisathi ngisagqoka lithi iphoyisa eyene um liphinde linokhe ngithi mina ngithe nkosi yami ngiyeza ngisagqoka ngicela ningilinde futhi nakhona angikusho ngomoya omumbi wena sesiyenzi ngikusho kahle nje ngoba phela ngixabananga namaphoyisa mina uyezwa sisuke sihambe uma ngabe sifike e-GG ngifike ngithi mina ngithi ngihlika nje evenini ngihambe ngiye kumuntu wami ngimbuze mfethu unesiqiniseko yini sale nto yenzayo engakoyithola i-chance yokungiphendula um abe um selikhulumile leli phoyisa okuyilona elingishayile lithi um hey sisi ngala ngala kusho ukuthi lingikhombela ukuthi angihambe ngiyongena e-police station ngingakhulumi naye umuntu wami ngihambe futhi ngiye khona ngingalihluphi ngiye la elithe ngiye khona uma sekufikwa laphaya khumbula sisiyenza ukuthi besuke endlini basuke bengibopha uma ngabe sekufikwa laphaya e-GG bayafika bathi angichazele amaphoyisa ukuthi kwenzakaleni ngithi ngisathi ngiyawachazela amaphoyisa ubhuti lo ongishayile ubevele nenkinga nami sisiyenzi ngoba angeke angeke akukwazi ngithi ngisathi ngiyachazela amaphoyisa ukuthi kwenzakaleni eh ungine emlomeni ngithi ngithi ngiyamphendula kube ukuthi mina ngirude ngindlela engikhuluma ngayo ngirude yabo sisi njengoba ngikhuluma kanje mina most of the time engikhuluma ngikhuluma ngezandla kwayikhona ukuthi ngikhuluma ngezandla bekuyisono khathi ngilapha ya GG mina abese lithi elinye iphoyisa lesifazane sisi ngoba ithi ifoni awuyithathanga ngendluzula naye umuntu wami ukhona la ukuthi njengoba lento engisho ukuthi angiqambi manga ifoni unginikeze yena ifoni ikhona ayifile angimphucanga akuhanjekiwe endlini kuyolanda ifoni yakhe umuntu wami ngithi mina nginankinga nalokho athi lo phoyisa lo leli ngilandile endlini ngizogibela iveni kabani eh ngeke mina ngize ngeke yena sangiphindisa endlini ngithi mina uwena ongilandile endlini uthi uzongibopha manje ngoba sekula uma sekumele ukuthi ngiphindise endlini ngizophinda ngizophinda ngani uyawazi umlazi ukuthi unjani uthi mina ngizohamba ngani ebusuku ngoba bekuwabo 1 sisiyenzi uyezwa athi yena eyene eh angingamphenduli mina ngine attitude nasendlini ngimnikezile attitude angishayi okay before angakongishayi angibambe ngomqala angincikise emqaleni athi uzojikela nami ekhoneni ngithi mina no hayi akunankinga ungajikela nami ekhoneni yezwa anginayo inkinga nangempela ngithatha jike nami ngale khoneni yezwa athi uma ngabe jika ngale khoneni aqala ngishaye ngey'mpama uyabona nje mhlawumbe kuzobonakala ngala okay aqala ngishaye ngey'mpama-ke ngesikhathi engisha ngempama uyangithuka eh uthi ngisifebe yabona nje indaba udelele wena sifebe nani nani angiyondoda yakho mina ungibheke kahle nani nani ngithi mina mangabe ukuthi ngisifebe uthi kusho ukuthi ngifeba nawe bavumelane bonke nalamaphoyisa ade khona lapha eGG ukuthi mina ngibe rude bekumele ukuthi ngithule ngibese ngithi mina eyene bekumele okay ngise la esangishaya abesathi yena ene wena non, wena nondindu ungibuke kahle mina ngisindoda ngithi mina msunu kanyoko athi yena eyene uyawazi umsunu kama wena ngithi wena uthini mothi kumina nondindo ungakazi uzungilali uthini mothi kumina sifebe ungakazi uzungilali ucabanga ukuthi lonto imnandi kumina aqhubeka ngishaya kuqhamuke umphathi obekade ekhona ngaleso sikhathi angazi ngizwe kuthiwa umphathi qhamuke yena lo mphathi athi eh kulo akayeke leyo nto athi ejika umphathi eshona le abe ngedele linye iqupha lo uyeke ngesikhathi kusamele umphathi wabe ngedele linye iqupha kwathiwa ngithathwe ngiboshwe ngahanjiswa la bekuhanjiswa la angazi ukuthi indawo enjani leyo kodwa akusona isitokisi lesi kade bengihlalise kusona ngoba bengihlele esihlalweni nje uyabo bangibeke khona ngemumva um uma bengibeka lapho kufike elinye iphoyisa belikade likhona lapha ngaphambili athi kodwa sesi wami nawe uberude ngithi ngiberude kanjani yini mina iphutha lami engilenzile indaba ningangibophanga uma ngabe kukuthi nginephutha ngisukile endlini mina ngeza la ngoba ngazi ukuthi ngiyaboshwa ngithathile ifoni yomuntu futhi ngoba bengazi kahle ukuthi anginacala ifoni yomuntu azange ngize ngithathe ngenkani wena onginikezile ifoni yakhe indaba ningangibophanga indaba ngishayiwe ngishaweleni ngoba ngishawe phambi kwenu nibonile bathi bona yena sikwazanga ukuthi sikhulume ngoba wena uvezile ububuhlaza ngithi ngicela ukubuza-ke ububuhlaza bami kumele ngithule umuntu engibiza ngesifebe engibiza ngonondindwa wena ngakuphatha kahle yini lento leyo ishiwe enganeni yakho athi lo bhuti hayi mfethu kusho ukuthi imimoya ike yaphakama so nje bengicela ukuthi nje mina kube nephisi ngithi mina hayi mina nginankinga Even umuntu wami mina anginankinga naye, uyazi naye ukuthi ngeke ngize ngibe nankinga naye. Le nto ebekade yenza ngoba uyachaza wena ukuthi ene ubenze ukuthi ngilethe ifoni yakhe. Bengihlela ifoni yakhe ngizomnikeza, bengeke ngize ngamnikeza ifoni yakhe. Bengeke nje ifoni yakhe ngize ngamnikeza, nawe uyazi ukuthi ifoni yakhe bengizomnikeza yabo. So kwase kuba ukuthi-ke umphathi siteshi uya angasho umphathi siteshi, umphathi uyafika uzothi kumina enene ucela ukuthi lento engazange azabe direct ukuthi lento le ayiphele manje ingabusaqhubeka, kodwa nje izinto ebekade zisho kubekade ethi lento ayiphelele lana yabo. Kangoba baze bangihlalisa almost 30 minutes, ngiyacabanga ukuthi bebesafuna ukuthi mhlambe ihlo, ngoba uma uzobheka leya video yami asekuqaleni, bebesafuna ukuthi lihlo lithi ukwehla kancane ukudumba, mhlambe ngiyeke nokumongoza ngoba bathathile nefoni yami. Mina ngazi ukuthi umuntu uma ngabe boshwe uyanikeza ifoni ukuthi ufonele umuntu, kodwa bona bakunezanga lelo lungelo lelo. Even abazange baze bazichaze ukuthi bawobani befika kumina endlini yami, ngoba bebekade bethi bazongibopha, abazichazanga. Lo oyedwa uthe umngoma, nakhona ngimbuze ngesikhathi sengingazi ukuthi bayangincenga noma bebekade bengavezi ukuthi bayangincenga, but iy'nkulumo zakho bebekade bengincenga ukuthi lento le ayiphelele lana. Ngibe nephutha mina ngokuthi ngimbize ngomsunu kama wakhe, bengingamelanga ngikwenze lokho. Ngathi mina hayi, okay, kulungile. Ngagcina sengivumela yonke into ngoba sengifuna ukuthi ngihambe. So sisiyenze, ngiyacela bandla ukuthi ungisize. Angazi ukuthi lela phoyisa linankingani nami, bengilone ngani lize lingishaye lingivale ilihlo. Sisiyenze, sengizoba no-blue eye madoda kuze uDisemba. Sisiyenze, ngiyacela bandla, ngiyacela bandla ungiphosele ephejini lakho umuntu ongaba nosizo bandla kulela phoyisa angisize.